Ama-general formulas ke uzwabona encwadini yakho khona. Angizukhuluma ngawo. Bengilokhuza bengithi ngihalamuzi. Buka. Ake sibuke i-diagram lesinikwe yona lapha. Asibuke nje lo A wethu. Uma simbuka lo A wethu lona ngifuna sibheke ilokhuzana i-homologous isibongo sokuthi wakuphi lo. Oqala lokho. Okwesibili ngifuna sibheke ini i-functional group yakhe. Futhi kusobheka i-functional group bese sithola isibongo. Buka uCH3 lo i-single bond lapha i-single bond la uCH3 uCH2 uCH3 single bond CH i-single bond CH single bond CH3 i-single bond kodwa manje hawu isibongo lo wakabani waka halo alkane. Uyabona i-halo alkane le nansi functional group halo alkane. Hawu ake sibone lo. Buka. Okay, CH3 single bond, CH2 single bond, CH2 single bond. C O kuno H la. Inkinga ke manje zintathu ibongo enalento le. Lo C double bond O nangu. Kodwa ke manje unobani? Uno H la. Buka lapha nangu. Lo uno singa la. Kodwa noma ekhona kodwa nje uyabona kusiyena lo. Fanele kube khona uC la ukuze sithi wala. Kufanele kube khona OH ukuze sithi wakuphi owalapha. Kodwa manje uyabona ukuthi kunobani COH. Indlela abambhale ngayo labenzela wena ubadidise lana. Lo nalo kuseyinto eyodwa. Mengithi into eyodwa ngikhuluma nge-functional group ngikhuluma nge-structure sonke. Yabona? Ngoba mawubuka ama-carbons akhona la 1 2 3 4 kanti lapha nginamangaki 1 2 3 engikushoyo ukuthi lo engimdwebela wakubuka lo. Bazale ubaba oyedwa, bazale umama oyedwa. Uyayizwa into engishoyo? Umndeni owodwa. Kodwa mawubabuka lapha yabona ukuthi lo mude, lo njani? Mfishane angithi emndenini. Khona abantu abanomzimba uyabona. Khona abantu abasithi izidudla yabona. Bese kuba khona amalamba adlile. Ethi umuntu esedlile kube sengathi ungaphinde umphakele futhi bancaneke lapha ngomzimba yabona nje mawubona mina ke ngicishe ngingene lapha emakumalamba adlile yabona. Abefani isibongo salona ubani ke manje ualdehyde. I-aldehyde lena i-functional group yakhona ubani ile. Uyabona usilo. U-B buka lapho i-question paper yakho. Kune triple bond lapha ya. Okusho sekuyini? Sekuyi-alkyne. Nangu alkyne. Isibongo ubani? U-alkyne. I-functional group yini? I-triple bond. Bese kuthi u-D lapha yana mawumuka i-ketone leya. Kunobani? Kunalo. Bese kuba no-carbon ngala, u-carbon ngala. Uyabona? U-E uyini? Uyilo ngoba kuno-C double bond O no-OH u-E loyo. Bese kuthi u-F uno-OH. Kuno-OH la no-OH la. Umehluko ukuthi kuno-C double bond O kube i-carboxylic acid le. Luya no-OH nje bese kuba yini? Ne-alkyne chain lapha yana. Uyabona? Isibongo ne-functional group. Ekhaya sifana ngamakhala noma sibade i-functional group le. Isibongo sethu bani? Umazibuko. Ngenze isibonelo. Uyabona sesibonile ke la ukuthi siphethini sekulula. Wena fanele ukukhumbule ini? Ukukhumbule lento le. Uma ukuthi awuyikhumbuli futhi inkinga yakho oqala yini? Ukukhumbula. Uyabona?